Ngizocela ningibekezelele kancane iyalunga le ndaba yezisu niyazwana iyalunga manje nje ningibekezelele kancane bafethu unqobile lo ngicela nje ningiphi indlebe obanga umsindo umkhuze sekukhuluma ihost sekukhuluma ihost man yes so sila yabo niyamazi uBob the Builder niyamazi uBob the Builder niyamazi nisho niyamazi hey bafethu ukuma onange iba akuhlebeki kodwa kulungile ithinto niyamazi umuntu ngithi ukuthi waphuma emshadweni ena 25 right siyaqhubeka kasekho lapho ngaphuma ngina 25 ngikhishwa ubani ingane na 14 ngikhishwa umngani wami yabo it's okay ex husband niyamazi man of God wavawa ngama verse kathi kuthiwa nje awuvawe uthini kumkakho wathi ngesikhathi ngisindiswa ngalala kwase kukhishwa ubambo lafakwa kunqobile kwase kuyavalwa yezwa manje ngiyaqala ke mina ukuza umuntu evawa ngamavesi lalela shayani izandla kwavalwa cela shayile mina mzala kwavalwa ngithi ngoba ethi kwase kwavalwa uqonda ukusho ukuthi ngeke sangena umuntu seqediwe sekhisha ubambo kuphelile incimbi is finished kwavalwa kodwa wenzani bhuti ngezwe ngengane isiphalaza ingane yakithi na 14 isimithi sobaba engihlezi na endlini wayiphindi sina 17 wamitha futhi umngani wami bonke labantu kwasekuvule bangcwele ngoba phela kuvaliwe nakhumbula khisha ubambo kwavala bekuvaliwe qekeziwe ke manje bangenile abantu kuphelile it's okay kubhlungu ke ukuba sothandweni ungathandwa kubhlungu ukuba sothandweni ungathandwa umthanda umuntu engenako ukukuthanda ngimakhile kumfana nami ngahlangana naye umfana ngimakhile umfana ngimfica akana umatric akakwazi ukudriver nje akukhona ukuthi ucinga umsebenzi uyiqokela amadansana azenzela iceke la kubo but now into yayithi sengikulento yokuthi ngifuna umuntu ozothanda mina hayi mina ngithande yena so ngangigayida ukuthi yena uyangithanda ngathi mangimbuza ukuthi ithini into yakho wathi ngifuna ugcina ngishadile ngishade umuntu engasebenzi ngaqala uBob the Builder hayi wathena imaterial yokwakha ke manje sengakha lo guy manje ngifuna ukumenza umnomzana ngisempini ngiyakha ngaqala ngambuyisela esikoleni wafunda e-high school ngale ngathi ebhizi efunda e-high school sifundisana ukushayela la uyafunda ukudriver ngibhizi nguthisha ngendlela okwakuyiyo kwakungasavumi lutho olungangezwa lutho futhi ongeke ungitshele lutho Nkosi yami ngangadinga iadvice yenu so nje ngendlela okwakuyiyo ngangafune kwa advice yami umuntu ngangafune lutho hayi sashada ke no guy after seyitholile wayithola ke iziqu zika matric wayithola i-license yakhe kwase ukuthi sesifuna umsebenzi now into engayinothisa mina ngiyayikhulumela bengikade ngumuntu ongakhulumi ngikhula but impilo ngifundisile ukukhuluma ngiyayikhulumela so ekukhulumeni kwami kwaba khona into ethi ngizomkhulumela ukuthi athole umsebenzi kwakuyimi ebantwini besilisa ngimcelela umsebenzi asebenze but now into engiyinothisile ithi obaba uMpungose umuntu maza kwenza ube nesikhwele usuke uzokwenziwa ukuthi indlela azithanda ngayo ngendlela engangizithanda ngayo wayenesikhwele ngangakhulunyiswa umuntu wayengafuni ngikhulume namuntu kwa phone yami kwangafanele ngiyithinte after 8 sekhona ama rooms athi beka ifone phansi hayi kodwa kukho konke ke bafazi hayi kwakungesibhaxo hey ngangashawa wema yazi ukuthi
ngendlela engangishawa ngayo mase exolisa mina ngiyaxolelana yabo nje mungenzekala Nkosi yami sengaze ngaqanjwa na TikTok kwathi unoxolo ngiyaxolelana ave ngixolela kudlule ngempela kodwa into yayithi mina kwangekho ukumthanda kwakukhona ukumdabukela more than ukumthanda ngangimdabukela washiya kubo babengangifuni babethi bebekhuluma ngami ngiyisidudla nginje bethi isidudla masiqoka ugreen ngathi uJojo Tank nathi sino Jojo Tank oqhuma ekhaya la qhamuka lapho ke ka Jojo Tank mabekhuluma ngami nje bazokhuluma ngoJojo Tank kukhulunywe khona la esidlangalaleni kukhulunywe ngoJojo Tank mina ngingazi ukuthi kukhulunywa ngami ngiyayizwa nje lento kaJojo Tank eqhubeka la kodwa ngazi mina so uJojo Tank sethatha ubhuti wamenzisa umatric usethatha ubhuti wamtholela umsebenzi useyasebenza ubhuti use-right sekuyikhani bebona ukuthi nanga ubhuti umuntu bathi ngangizondwa still ayikho into engafunwa bathi kushawe edonsayo bathi azikho inkothi engahambi ngendlela engangizondwa ngayo angihlebi bathona kayikhona umshana wami wasemzini ukhona la ngengimkhombe ngoba angifuni nini lokho nithi hawu kini yabo angifuni lokho nithi hawu angifuni ngaye ngiyamprotect but into ithi laphayana ngangizondwa ngikhulunywa kabi likhona leli gama la Sugar Mama uGayi phela wayencane ngo6 years hayi wayemncane ngo6 years kwaku6 years kuphela hawu incane konke hawu wayeyintombi 6 years so ngangibizwa nangoSugar Mama khona lapha egcekeni kuthiwa hayi ufike noSugar Mama but yabo yonke lento leyo it did not matter because ngangithi emqondweni wami lo yena ongithandayo yena uyangithanda samuva ke saya eThekwini wasebenza eThekwini ngathola ipromotion emsebenzini yasise eNewcastle kula khona ke kwafika wathola umsebenzi oright ke hayi ke wazibona ukuthi umuntu ke wasebenza kahle but into engiyaziyo yazi ukuthi ngiyamkhumbula uPaul eBhayibhelini uPaul wangena ehlathini eyokha izinkuni uma eyokha lezi zinkuni kwacasha inyoka ezinkunini iyathi misi esephambi kwabantu sethu basumlilo yaphuma lenyoka yamshaya esandleni into enhle ngokuthi yamshaya esandleni abantu babembiza ngomthakathi bethi akafingane but into enhle ngalesa sandla ukuthi uyisona agcine lapha ngasa abantu ebathandazela and yabona enye into engayifundayo lapha ngalesa scripture is that uma into yakhe isacashile uNkulunkulu ufuna ukuyisolve abantu bebuka uyayikhipha ibeke etafuleni yazi ukuthi avele umfana waqala ngokuthi angabe sangiposta ngathi mangithi hayibo awusangipost yini inkingi ngathi benguposta ngoba bengasebenzi manje sengiyasebenza yayizwa leyo nto siyasebenza akasangipost bengena choice bengasebenzi wonke lama paragraph wayewabhala ama paragraph lo wabhuti lowana ayemangaka ngiyakutshela ezofaka isithombe bayazi bebe yifriend nathi ku Facebook thina besiyi couple goals yabo lama friend laba kungana angena ku Facebook la ngithi yabo manga abantu bezopostana ku Facebook ngithi nangazi kahle uposta mina umuntu ngoba nake engasebenzi athi bengasebenzi but ayikho iphathi yayibuhlungu kumina njenganamhla ngithi mina asilungisi mina ngiyakhuluma ngiyazazi ngiyayikhulumela ngenze ngisho ukuthi kokwenzenjani kodwa ngizothi ngangithi asilungiseni kanti kwenze njani wasushintsha 1 wathi kimi thatha izingane uyibuyisele ekhaya besi right sihlala sobabili wathi thatha izingane nje uyibuyisele ekhaya besi right sihlala sobabili la eniyangisinda nezingane zakho lo muntu osethi ngiyamsinda nezingane zami umuntu mina engimmatharishile mina engasebenzi umuntu mina bengithatha from nothing mina anginabo connection wokuthola umsebenzi kodwa bengenza short mangena ngiyasithula istory sami ngisho ukuthi ku1 no2 no3 ngicela ngizonilinganisela nje kancane ngathi sengihlangene nabantu besilisa la sengizocela lapha eThekwini ngicela niqashe umyeni wami kwathi uphi kanti akakwazi ukuyikhulumela ngamdedela ngathi ngena kuyikhulumela yazi wafika wathi ngicela ningiphe ithuba lomsebenzi khuluma nje na ngicela ningiphe ithuba lomsebenzi manje
lakhe ithuba lomsebenzi ukuze nami ngikwazi ukondla iy'ngane zami. Uyacabanga nephaka licela u-R2 licela ukuthi lifuna uyokondla iy'ngane. You can't walk in endaweni engabe uthola ithuba lomsebenzi wena uzothi ufuna ukondla iy'ngane zakho. Okusho ukuthi nama-products ngawanikwa o-R2 baze baphele ngoba wena uthe ufuna ukondla umndeni wakho. Ukuze ngikwazi ukondla umndeni wami. Aze akawutholanga la msebenzi ngenxa yalokho ukuthi ufuna ukondla umndeni wakhe. But it's fine-ke. Silana-ke. Uma ngithi asilungise wathi kimi, angibuyisele iy'ngane ekhaya. Nganqaba ukubuyisela iy'ngane zami ekhaya. Ngathi mina angeke ngikhethe wena over iy'ngane engingazange ngiyifihle. Bathe omama bashadile bathe ungafihli lutho. Lo muntu wangishela nazo lezi ngane ngihamba nazo. Eyibona wathi ngizonithanda nonke. Ngiyacabanga ukuthi ngangiyi-blessed kanjani bafethu umuntu esizosithanda sonke. Wathi ngizonithanda nonke. Kodwa manje sekuyashintsha ukukhuluma ubuyisela iy'ngane ekhaya niyangisinda. Wathi kimi okwesibili ngangihleli phansi. Wathi kimi nala nje ekamereni sengiyenza nje ngoba wena umuntu esifazane angisakuzwa nasekamera angisakuzwa bafethu akasangizwe ekamereni washo nje kanje angisakuzwa nasekamereni. Ngangihleli phansi kwi-floor ngamubuka eyogibela embhedeni mhlambe ngahlala i-hour lonke phansi ngicabanga uthini kimi kusukela nini no ngaqala phansi mina nginawo ukuvuka sikhulume mangabe mina ngempela uzokwazi ukuthi ujole nami uyazi singiyakuvusa nje mina ngaqala phansi awuvuke utheni ngiyenza nje phela ngithi uyintombazane eduze kwami ngenze njani ngoba nami imizwa iyasebenza kodwa nje ayikho into engiyenzayo ayikho into engiyizwayo engiyenzayo la ngicathi ngakhala kwasekuseni ngicabanga ukuthi sengisebenze kangaka lo muntu into akwazi ukisho kimi ukuthi akasangizwa akasafuni ngihlale nezingane zami bengiphosta ngoba nakhe engasebenzi but i-action yokugcina kwaba ukungishaya la ngabona khona ukuthi umphefumulo uzophuma ngimhlaya engishaye bekunyawo la entanyeni wayekade etheni siqala ukuthandana ngoba ngangiphuma kuyona i-relationship ekade ngishawa kuyona wathi ngingashaya phi nje ethinta la ebusweni amangene waqambayo abantu besilisa ngoba wabe sekuthola la ngashaya khona i-level of abuse engayi-experience laphaya I couldn't live my life to the fullest ngabe ngikude ngimise impilo yami ngisacrifice impilo yami nama goals ami izinto engifuna ukuzenza ngenxa yomuntu wesilisa ngenxa yokuzitshela ngiyathandwa ngenxa yokufuna ukuthi ngamkeleke uma ufuna ukudlala ungadlali inhliziyo yomuntu uma ufuna khona ufuna ukwenza uma ufuna ukuganga ungaganga inhliziyo yomuntu inakekela inhliziyo ekuthandayo yazi ukuthi ngendlela engangizothi ngangimkhonzile phela ngendlela engangimkhonze ngayo Nkosi yami ngangizitshelile ukuthi soyakude naye but yena akekho lapho now into ithi you must know ukuthi umuntu umefika empilweni yakho une purpose ethile azoyifeza bese yahamba. Mina sengibonile manje ukuthi no uGuy wayezifunela uBob the Builder ozomakha aqeda hamba mhlaza nezohamba wahamba right after sethi akasangizwe ekamereni kodwa into ayishoyo kimi sengifona ngo9 ebusuku kade ehambe emsebenzini ngathi mangifona ngithi ukuphi nakho ungabuyile kuzokushaya u9 ebusuku wathi qhubeka nempilo nezingane zakho angisabuyi ngoba inkinga bekuyizingane zami lelizwa ezokubalula ukuthi qhubeka nempilo nezingane zakho angisabuyi washo kanje waphela umshado kanjalo kwaphela cha akekho umunye ningaze nithi ngicanga ukuthi sengizothi khona umuntu akekho ngiyayibona leyo look no akakabi bikho umunye Nkosi yami ngisayiphethe ngisayihleli nentombi ngisayiphethe kahle into engiyaziyo is that there must be the return of you wena ohethekile I'm trying to return as unqobile akusikhona ukuthi uGuy wena akaxolisi uyaxolisa uyafuna ukubuya inkinga inokuthi usuzongizwa yini uyakhumbula ukuthi awuthi angeke ungizwa usangizwa usuzongizwa manje usuzongizwa and uyayiphika yonke lento ngebhadi mina ngiyikhohle into eyisho kimi
Uyayiphika yonke lento leyo. Imibuzo uzothi nje usuzongizwa yini? Uyazi ukuthi cha, ngihleli ngedwa nezingane zami njengoba wayengishiyile, inkingi sekutheni usuzongizwa yini? Uma ngabe ufuna ukushaya umuntu ngempela, noma abe owesifazane noma abe owesilisa, mshaye ngenkonzo ngekamera. Uma ufuna ukumehlisa isithunzi, mshaye ngomzimba wakhe umuntu wesifazane, ila uzobona khona ukuthi cha, ngimlimazile. Ngicela ukubona bebeshadile before. Yes. No guys, ngikhohlwa how hen. Ngikhohlwa lobe ngithi into oqala ngizenza uku-acknowledge I've got abantu abaspecial bengi-Atheko live babo. Nkosi yami ngihambe ngi-advertise le event. Khona usisi wami, isithanda sami, Mama Thembu, ngicela nje ukuthi isandla. Mama Thembu odumo, lo wemoto, lo dume ngemoto, imoto kaMbeje. Ukhona ke no mama we-country ukhona. Wave isandla mama we-country bakubona. And then ukhona unokuthula Duma kude sisazombona. Khona ne-ST Media, niyayikhumbula i-ST le lokhuzana yami la bengidlala khona kakhulu. Khona i-ST Media, khona ne-team i-ST Media nabaya ngaliya. Khona nobaba uMlondo. Ngithanda lokukhuluma i-host. Oba ngumsindo siyamkhuza, uyakhuluma umuntu omdala usibizile. And then khona ubaba uMlondo waka 1KZN. Abanye senibabonile ngiyacabanga akekho engimshaye. Okay, khona wonke umuntu, khona mina. Ngiyazishayela izandla nani ngikhona. Khona mina. All right. Ngizokwenza kanje. Ngizocela nje ngicela uzima mama. 2 minutes, ngifuna nje 2 minutes. 2 minutes, ngifuna mina ngizwe abantu besilisa bayagilana guys. Hayi kabi. Kodwa bayagilana we guys. Nangu mama. Ngizomala ngizokutime ngizokugada la. Hello. Njani? Ngiyaphila. Bingelela ke. Ngiyabingelela abantu besifazane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, uDr. Thobelo okhulumayo waseDani, uzalelwa eNquthu. Shona kuthiwa kwenzani? Wakwenzani? Njengamanje I'm a single parent. Ngangishadile ngivirgin bakwethu. Ngangena ngiqoqile. Wakuyena umuntu oqala engangimthanda uGude ebheke phansi, eyinto bonke abantu bethi nje waze wabusiseka, bebona ukubheka phansi bengayazi inhliziyo yakhe. Hayi angingabi submissive ngalendlela. Uyazi ngikwazi kahle ukumtreata umuntu wesilisa like a king, yena ehluleka ukungitreata like a queen. Uyazi ukuthi mina ngikwazi kahle ukuthi uma ngabe fika ngiyeke yonke into ngoba usefikile ubaba osekhaya, ngi-understanda into yokuba submissive ngoba ngimthanda kanti yena akangithandi. Ngiyazi kahle into yokuthi uma ngabe sefikile noma bethiwa ngiayina noma bengenzani, ngiyeka yonke into ubaba osekhaya, ngimlethela futhi ngikwenza inhliziyo yami yonke ngetray eplatini livaliwe. Ubaba osekhaya akalethelwa nje akubona ukudla, kodwa umnikeza inhlonipho yonke. Imina loyo ngikwazi kahle ukuthi mayizohamba kufanele ngimkhiphele ngisho amasokisi, yonke into azoyigqoka ngoba ubaba wasekhaya. Ngisubmissive, ngikwenza ngenhliziyo yami yonke ngoba ngimthanda. Kodwa ngaphezu kwakho konke lokho, Jobe, le nto ukhuluma ngayo ngiyazi kahle, yokuyithola sekuwena osothandweni kodwa ungathandwa, aze ngobile akhohlwe ngisho ukuthi ebona ukade esaloni ahluleke ukuthi nje waze wamuhle mngani, athi yaza ngikubonana. Awubonanga sixoxa nawe, hayi benginganakile. Akhohlwe ngisho nayi birthday yakho this year uzothi ukhohliwe nanginyaka ozayo ukumbuze athi sengikhohliwe. Uzubona emva kwesikhathi ngashada for 7 years ngikwi-GBV ngifana nomuntu ongekho, sithi sindawonye kanje
sihleli kusofo wodwa kungazuthi siqhelelene inhliziyo sezile engenandaba nami engithinta ngoba sekusembhedeni akhumbula ukuthi ngumuntu nginalento ke Nkosi yami yokuthi ayi mina I'm here ukuthi ngimenze happy forgetting ukuthi mina am I happy ngangitshela lokho ukuthi ngizele ukuthi ngizokwenza yena happy ngingazi ukuthi nami ezomuntu wesifazane kumele ngibe happy kodwa kuyona yonke leyo engangiyenza ngimtreata like a king emva kwalokho uyazi wangifaka impamba ngolwana ngayitshela ukuthi hayi kudidekile wangithengile inkomishi angikhohlwe leyo nkomishi eyayingena sign wanikeza u-anti akanginikeze nginikeza u-anti osebenzayo ukuthi anginikeze uzama ukuxolisa hayi ngayitshela ukuthi hayi uxolisa ngempela hayi bo eqhubeka indaba sebangiqala phela wesifazane manje waqala kuleka sekulula ukuphinda kulula kabi ukuphinda mayekaqala hayi bo sithi yakhuluma nje abantu abashadile kuyenzeka bangaboni ungasolile hayi bo kwayisimbamba bezimbambama hayi bo kwaze idolo lendoda lana hayi bo yasemkhona ngigcine senikabashe lapho indoda isho ithi ngizokubulala ngezami izandla futhi ubona kahle ukuthi uzofa hayi emva kwalokho ibukhahlela emgwaqeni sekuphuma abantu esitradini bayabukela uma ngabe bethi bayibamba vele kuyasho ukuthi ngangishade nesota alibambeki vele lifake simbambamba baphela abantu hayi mo indoda eyayithi yangithanda eyathi izoba yikho konke kimi yaqede yangikhasela yaze yangihlubula ngisho ishethi ngahamba ngaye police station senginqunu ngenhla ngingayiboni ukuthi nqunu because ngangididekile indlela okwenzeka ngakhona angazi ukuthi ngangiyibuza ukuthi uthando lungakunje kodwa ke ngiyambona uNkulunkulu I'm a survivor namhlanje I'm an artist I'm a gospel poet artist egameni kaJesu uNkulunkulu uyama nomuntu bantu besifazane kwakunento enkulu ekufanele izalele namhlanje iy'kole zami zisiza abantu uNkulunkulu wavuma ukuthi ngingene ebuhlungwini kanti khona into entsha afuna izaleke esiza umhlaba wonke. Siyabonga singosami siyabonga yazi into emnandi is that umuntu musumuzi izinto adlule kuzo ave engafani nazo uyabona nje mumbuka nje uDr Thobi yalizwa negama Dr Thobi yazi labantu niyasenza abantu besilisa sibe yabo yilabo bantu ipain yeni yasakha kumele ukwazi lokho mina ngakufunda ukwakha phezulu kwepain bunge kungibone ngishayile ube uclever ke nokho ngoba ibhakela zakhe bezikhala la ekhanda lami bengishanje isikhale la ekhanda but nje ngibonga ukuthi ke ikhanda lami uyalibona wena linesibhakela khona manje anginaso isibhakela ekhanda niyasibona isibhakela ekhanda lami nibonani yebo exactly asikho isibhakela ekhanda lami asikho woza lapha mama wekhantri woza la sisi uzowa angawo ungayikhuluma inhlamba ungayikhuluma ukuthi ungayikhuluma ukukhuluma nangu umama wekhantri siyamaza ngithi TikTok ngicela ubingelele uzileleni sis wayigqoka black sanibona neke zekhantri hayibo ingane zinje hayibo othandi hayibo nihlale nje nibona mawenu hayi nina sokumane ingane hayi nina bo sanibona neke zekhantri nina bo hayi kanjalo sokuma wena bo awuphume ngane country hayi ikiza mama country indoda country yona baba mncane country hayibo nentuthane ze-country uthande zekhaya nawe phela hayi wena simemile we-country awukhuluma uqedisa siyabonga bafethu mina-ke
ukuze ngibe umama we-country kuyenziwe umyeni wami. Ngiyambonga. Thimenda ukhona sharp mfethu sengumama we-country. Ukuba ngihluphanga ingoba ngiyimama we-country asifane izandla. Ashayela uThimenda uthi ngeke wayenza into egrand kanjalo wangenza ngawumama we-country. Yeah. Sonke bafowethu sithandile senza into engafuneki. Yiyo lento ingenza i-country engayifundisa iculo. Nakhumbula iculo. Ngathi senzeni na. Senzeni na. Yakwenziwa kanjalo emokhala. You stand up. Senzeni na. Ngoba incwadi engiyifundayo kaGenesis. UGenesis uthi uJehova nje beseshila angiyamthanda umyeni wakho. Ubani yena? Umyeni wakho. Ubani mina? Ngifuna mina ukumncoma or kanjani. Ngoba uyayazi indaba. Uthi elele uAdam. Wafika uJehova wenza i-operation. Wakhipha ubhawu. Wakunqobile. Uma kunqobile siyavala. Usimesevala uthi obhala kahle ingasi ilwane zazihamba nga2. uAdam kuphela mfethu ihambela ngwane. Noma ibuka ilwane kwathi uAdam nasithi inyoka meyibamba ihamba nenyoka ithi sorry sithandwa ingasi inyoka zakudala zayikhuluma or kanjani yonke into ikhuluma. uAdam uyena yedwa iyona indaba uJehova aza enze operation. Uma enze operation uyavuka usebona lesitufuza or kanjani. Ngathi manje mebona lesitufuza usethatha ubhoko kanjani. Usethi wena uthambo lamathambo ami uyinyama yami. uJehova washo lokho. uAdam owasho lokho. Uya kuAdam osephula ithambo lakhe. Uya kuAdam oseshaya inyama yakhe. Ungashaya kanjani inyama yakhe? Ungaphula kanjani ithambo lakhe? Hayi uAdam udidekele bafowethu. Hayi uAdam baphethe ilento ekhulu. Hayi thina sona nesibheke. Into beyigukhumele sithi itis. Shuthi badidekile banendiditis. Inflammation of indida. Diditis. Ngoba the very same person. Othi no ithambo lamathambo no inyama uyafuthi osephula inyama yakhe uyazi dokotela hayi dokotela asephula khona amathambo dokotela uthi wena onanjalo wekushaya kanjalo kodwa uthe wena
uyithambo namathambo akhe uthi wena uyinyama lenyama yakhe oyidodela kodwa futhi uyashaya unenjani hey wangenza ukuba nginyukele phambili uyazi indlela engihlukumeze ngakhona ubengazi ukuthi uNkulunkulu usebenza ukuthi ngalokho kungihlukumeza angivane kube yinada kuba namhlanje lendlela engimuhle ngakhona I'm so attractive but unavailable nami ngimuhle bafethu nami unavailable yeah ngiyababona labantu besifazane ba unavailable but ba attractive but futhi abana umama wekhanda yeah so ngifuna ukuthi mina kuko konke umuntu usuke ezikhethele yena wena uhamba ungambizile uhamba ungamcelile usungacelanga ukuthi ngicela ungithande naku ngiyacela ngicela ningithandeni ngibukeni ngiyathandeka ngithandeni and usuke yena ekhethile ukuthi lo ngiyamthanda usungambizana kodwa futhi ekukhetheni kwakhe yena sekuyena sekujikela futhi may this kind of relationship never locate any one of you ongakangeni kwi-relationship. May this kind of fake love never locate any one of you osafuna ukuthandwa. Ngoba siyafuna ukuthandwa, akekho ongafuni ukuthandwa. Akekho othi mina nje angifune ukuthanda. Futhi lokho ngeke uze uthi angifune ukuthandwa ungakazi utshele umuntu ukuthi uyangithanda, ngiyakuthanda wanqaba. Ngeke uze uthi awufune umshado ungakazi ucele umuntu ukuthi ushade wanqaba. Sina sikhule ekhaya sifundiswe emakhaya ethu besifundisa ukuthi intombazane kumele ishade. There is why the Bible likhondona kuqala umshado ngoba umshado is the foundation of everything. Church, family, community qala emshadweni. Yilonto esiyifundisiwe. But it's fine, i-event ayikho about umshado, it's about ukuvuka komuntu. It's about ukulapheka komoya womuntu. Mina angifuni uqamba amagazini ukumama mina ngifuna nje uqamba amanga nje guys uma ulokethi kimi ungawuthatha o3 mina aze ngishade mina hayi bomqinisile ulokethi nje mama o3 ngawuthatha o3 ngawuthatha angaze ngishade mina ikhane ngizoshada ngibuye ngifike azathi kimi uyagula ngithi angaze ngishade ngangashada mina asuke usangene phela wena manje ekhanda aze ngishade mina hayi bo ngake ngashada uzongitshela ngishade noba mina aze ngishade nale isibongo sami lesiyana leso sinye siqala ngozetha ngisazi inkingi ila I think ngashadela kaGazu Mabesho ngaphinde ngashadela kaZungu Mabesho ngicantsi inkingi nalabo zu yabo mhlambe fanele ngizame noma yibongo noma eziwu5 yamini ama letters awu5 kuyale yabo 6 yabo kuyale but ngifuna ukuthi ngithi mina sengiyohlala phansi ngempela nami ngifuna ukuthi ngithi kubalekile it's not about ukuthi uwe kangakanani nezwe lakuhleka kangakanani indaba inokuthi uvuke kanjani. The guy mina engaqala naye le event uhambile wahamba empilweni yami ngasala ngina purpose because the purpose ngangizitshela ukuthi uyena ngangikwakhe ekhanda ukuthi uyena ngoba ngibuka ukuthi uyangithanda ne-degree yami nabantwana bami ngazitshela ukuthi ngenzela i-favor ngokungithanda ne-divorce decree nabantwana bawu3 but I didn't ask him ngimcelanga mina ngangacingiyena ngangafuna imfana mina ngangi-right but ngazitshela ukuthi ungenzela i-favor ngazitshela ukuthi ayi ngiwinile ngiwina ukuthandwa ungithanda nginjalo. Never make a mistake of thinking ukuthi umuntu uma ngabe ekuthande nezinto zakho odlule kuzona ngoba naku kwenzela i-favor. It's not. You are actually doing him a favor. Ngohlahla umuntu uma eqashwa emsebenzini uqashwa nge-experience. Yes sibaniki experience ukuba unkosikazi we've been wives. Sibe amakhosikazi we can do it again. That is why kuthiwe mawuzoqashwa kuthiwe phuma ipost kuthiwe sifuna umuntu ona 5 years experience. That experience ukuthi waba unkosikazi iyona ke ozomnika yona wena. You're actually doing him a favor.
uvele umuntu wesifazane ayehli kufana no-20 rand ngisho ngawugcoba usazoba u-20 rand usazothenga ayehli vele umuntu wesifazane ungayibukeli phansi ukuthi udlule kuphi ungazidawuthi ukuthi udlule kuphi futhi kubonge khona lokho ukuthi udlule lapho ngoba they were not the one. Mina ngaxolisa ku-ex-husband wami ngathi I'm sorry I was not the one. Ubani was the one, ubunge kumithisa ingane yakithi, ubunge kumithisa umngane wami, ubunge kuyiphinde ingane yakithi sina 7 izalise kabili. Ngasho kanje. But because I understood one thing, hayi ngoba yena kwakufanele mina ngixolise kuyena, I understood the fact ukuthi kumele ngibuyise unqobile ngimfundise uxolo, ngimfundise ukwamkela. Kwamkela izinto engeke ukwazi ukuyishintsha. I cannot change the fact ukuthi bathi ngangishadile. Underline bathi I cannot change the fact ukuthi bathi ngangishadile. I cannot change the fact ukuthi bathi ngaphinde ngashada kwesibili. Yabo, because into eyenzekile into engeke ngisayibuka ngiyireverse, into engeke ngisakwazi ukuthi ngiyicime emibhalweni yabantu, into engeke ngisakwazi ukuyicima nakweyami impilo. It's okay. Ngiyazamukela. Ngicela nawe la ukhona uzamukele. Ngiyazamukela mina, yazi ngiyazamukela. Ngizamukelile ngabonga ukuthi ngidlule la ngidlule khona, but it's the result of you sitting here today ugqoka umhelane. Ingoba wena uhleli la kungenxa yepain yami. That is why abantu bangiqamba bathi wow, you are a queen, you are a drama queen. Angina drama mina. Angina drama. Igama laqhamuka from ukuthi ngisurvive idrama kwathiwa you are a queen, you are a drama queen. Ngiyazwakala ningathi manje ngibona ngisithe ngimhelane nenhlelo bese nithi dramatic anginayo idrama. Omunye athi lizokulandela. Yes, it's because I survived it. Iqaleni yayivele idrama ikhona. Yayivele idrama ikhona. Uphu MC yayivele idrama ikhona. Ngangeke ngikwazi ukuthi ngihlukane nedrama because I had to be a queen from the drama. Walk tall, queen ngiyami ehleli phansi lapho. Walk tall and understand the purpose ukuthi ikahle kahle ayikho into ongayenzela umuntu, ayikho into ongayenza ukujabulisa umuntu, ayikho into ongayenza imsatisfy ukuthi cha wenzela mina. If you've done all you could, sit down with yourself. Ibalekile meeting with you. Makuhlula lokho thola omunye mntakamolo thola omunye qhubeke nempilo, move on ngoba naye ya move on, asikompete naye but move on, kubalekile move on. Ngeke usambuyisa umuntu mengasakuthanda ayikho into ongayenza ukuthi akuthande. You must know that ayikho into ongayenza ukuthi akuthande. Uzoloku uhleli ufudumeza isitulo ufudumezela abanye kodwa yena uzobe engasenalo uthando lwakho. No amount of love you can give to yourself uma yena engasenathando lakho. Ayikho ukumguqela nokumthobela ongakwenza uma ngabe yena engasenalo uthando lakho ngoba ikahle kahle lento yokuthoba we must know one thing. Uthobela uthando. IBhayibheli lithi kumele akuthande ngoqala bese wena uthoba because uthobela uthando lwakhe. So uma usathoba lapho usuthobela into engekho ayisekho into oyenzayo but kumnandi ukuphuma kumuntu uhlale naye kade waphuma kuyena. Siyakwazi-ke thina bantu besilisa ukuphuma kumuntu kade uhlezi naye kodwa kade futhi waphuma. Into esikwaziyo ukuyenza sinaso lesikili singakuhlonipha nje siqede kanti asisekho kuwe sesiphumile asisekho. Into esifazane is i-ocean egcwele iy'mfihlo. Sinazi iy'mfihlo njengoba kuthiwa umfazi ufa azi. Iqiniso limi lapho ufa azi. So mina ngingawabala nje lama-divorce amaningi manisho mina angiwazi ngiwezwa ngani angiwazi okwangempela. Ngicela ukuyohlala phansi MC. Hey,